Yebo, siyabingelela bonke abantu. Yo, abakhona nje abasibukela njengamanje. Ingudlu le Abadumile imoto enkulu. Ngonyama nje bayamazi abantu ngokuhlukahlukana kwabo. Namhlanje sizozocopha isikhathi sokukhuluma nje into encane ngoba into ebalulekile ukuthi asakhe isizwe. Njengoba ngasho ngathi kubalulekile ukuthi uma singabelaphi siphinde sibumbane kuphila abantu kube ukuthi ukulwa kwethu silwa ngokuthi silwa nokufa kwabantu noma nogula okuphethe abantu singalwi thina ngoba ukhona umuntu uyothola abantu bayaxabana kodwa manje ukulwa kwabo kubange ukuthi nje mina ngifuna ukwaziwa ngoba sekunenkinga lapha kubantu esinabo eminyangeni. Thola abantu bedle njengomaskana abantu besiyazi kubaculi asiyazi lapha eminyangeni kodwa siyayibona ukuthi iyangena so-ke into esiyifisayo ukuthi akuliyo nezifo ey'phethe abantu ukuthi abasinde abantu. So-ke namhlanje sikhuluma ngala madoda layo nabonayo amadoda sikhuluma ngawo esaziyo ukuthi into mase kuthintele azoyenza uyibone ukuthi yinto oyiphethe. Mabili la madoda, indoda le indoda le mawufuna umcebo lanje indoda le kodwa indoda le awuhambi naye ebusuku emontweni. Ngifuna ungizwe kahle. Indoda le awuhambi naye ebusuku emontweni. Kodwa uma uzoyithatha le ndoda kukuyo umuntu oyifuna ngoba umuntu wakhe asifunisa imphoqo. Kuba u-35,000 mulande le ndoda. Kuba u-35,000 mulande le ndoda le kuba u-15,000. So kukuyo umuntu ngoba ukhona omunye ozobuka sikhuluma athi hayi man yini manje yini lokho noma cha into ebalulekile ukuthi akuthatha umuntu ofunayo. Njengoba nibona la le ndoda le ibuya kula madoda nabona lezi nyosi lezi. Abantu bonke bala ekhaya lapha sikwazi ukuthi sikhulumele umuntu nabo njengoba nibona inyosi igcwelile. Sikhulumele umuntu nabo ukuthi akathola impumelelo ayifunayo. So-ke la ekhaya asivayeli umuntu ungumelaphi siyakunikeza le ndoda. Uyini siyakunikeza ufuna uphansi umsebenzi wakho ufuna ukuvikeleka ufuna ukuthi uye phezulu ngoba vele abantu abaningi into esifunayo ukuthi umuntu impilo ayibone ukuthi ya. So kilokho angizokhuluma kakhulu kodwa abantu abezwa Ngonyama ikhona lento ngiyababiza bonke abantu futhi nje kulonyaka. Ngibiza ngoba ngathi ngifuna nabantu abangasebenzi abafuna imisebenzi. Abasukume phansi abantu bezothola ukuthi bathola zomsebenzi. Abantu abaningi bayahlupheka namhlanje. Kodwa ukuhlupheka kuba ukuthi alukho usizo noma abayithola umsebenzi abayifunayo. So-ke kuningi sithi siyabamema abantu ukuthi abasondele bazoyikhulumela namakhosi bazoyikhulumela nani okuningi ezinye sikubize ngegama ngoba izinto ey'ningi vele asiyibizi ngamagama. Yiyo ikhanga mina noma ungifonela ungathi kimi ufuna isithwalo thanda Ngonyama ufuna into ukuthi ngiphakame ngiye phezulu siyozwana. Igama lelo lihle igama lokuthi ufuna ukuphakamisa ngoba lelo sithola selidume kabi kodwa into engingayisho la uzongena la ufuna ungena khona uphume la kule ndoda le. Uma ufuna ukuyithesta ilande ebusuku ngemonto sibone ukuthi uyofika yini ekhaya. Imoto leyo yofika ekhaya kanzima le yofika ngenyawo. Ngeke zikubulale wena kodwa imoto yofika ngenyawo bayihambe ebusuku le ndoda. Imoto ingaphela nya usale wena ngenyawo uhamba ugcwele amateksi uma ufuna ukuthi ukhona le noma nini uyayilanda 15,000 35,000 ofunayo ngoba le ekhaya lesikhuluma ofuna usizo akasondele ekhaya. Siyangithanda-ke inamba yilezi ethi 076 7055 196. Ngonyama ukhona ku-YouTube ukhona ku-Facebook ukuthi uma ufuna ukubona ukuthi sisebenza kanjani uphinde silapha eJimestini siphinde sibe khona eMtubatuba sesizophinde sibe khona futhi KwaZulu Natal eThekwini. Siyangithanda nisale kahle.